Ukwazi ukuthi uvume iqiniso eliphiwa abantu abaningi. Lokhu kutabano yibo umngane wethu nami sengiyabusisa ngathi maqhubeka. Hello everyone, hope resula kulambahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta uPresident wamabhinqa uNgizwe Mchunu. Sonke ke siyazi ukuthi uNgizwe Mchunu uke waduma nje impela kulezi nyanga ezidlule ngenxa yokuthi ubephikisana nezitabane ukuthi zingazifaki izidwaba uma zishada. Okusho kona ukuthi uNgizwe ke wagcina ke ewinile ke leyo mpi ngoba nasi phela isitabane kweminye yemicimbi ke simvuma ke uNgizwe ukuthi hayi wayeqinisile ngoba phela siyavuma ukuthi ngempela akufanele bayifake izidwaba. Sithi ke leso sitabane hayi ngoba uNgizwe ke ayithi akazithandi ngoba wayivikela usiko lakwaZulu. Size safanekisa ke sathi naso njengoba sizoshada nje ngeke sisifake isidwaba. Naye ke uNgizwe uzwakala ke esecula ke elinye iculo ke esethi ngiyakuthanda sitabane sami. Okusho kona ukuthi besejabulela ukuthi lesitabane lesi siyamsekela enkulumeni yakhe yangaphambilini ukuthi izitabane zingayifaki imvunulo uma zishada. Asizizweleni ke uNgizwe ke nalesitabane ke bevumelana ukuthi abangasebenzisi ke usiko lakaZulu uma beshada. Ngoba phela ukutabane ke abahambisani phela nosiko lakaZulu. Ashoneni khona uma uthi uyaqala ufela make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze ngaphela uzuphuthele amavideo abalekile afana nalawo ashone khona ke. Ezinye zezinto esasingay-understand ngazo sasisengasikhulu uyasicwasa but enye into ayisho ikhulu la sikhuluma ngemvunulo kaZulu ikwani izoshadela but ngemvunulo kaZulu ngeke Ngiyabonga sitabane sakithi. ngeke ngizoshadela ngoba Mina ngangivele umele uZulu ngiyabonga. ekaZulu sonke entabaneni hayi ngeke Sitabane sakithi. ngeke Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise sitabane. Ngoba ukwazi ukuthi uvume iqiniso eliphiwa abantu abaningi. Lokhu kutabano yibo umngane wethu nami sengiyabusisa ngathi maqhubeka nje. Ngishadela ngomashezi waseBay. Ngizoshadela ngomashezi kodwa noma ngiyenzakalani hayi ngemvunulo kaZulu. Ngeke. Ngizoyihlonipha. Ngiyabonga kakhulu. Enganqobe benzuleke ngoba mina ngathi ngibase. Akakaze acwase muntu kodwa hayi ngeke. Akacwasi muntu. Unjolo. Hayi, akaze acwaseni umuntu ikhulu kodwa elakwenziwa ngoZulu. Wakhulumela imvunulo kaZulu. So usiyaphi? Ngoba singalenza ngiqiniswa kuyichunu saba seBabata region. Ngaba silenza akashonga ukuthi singathandani kodwa uthi asihloniphe imvunulo kaZulu. Umuntu akanankinga nomuntu. Yaqhubeka nje ubagwazi. Cha mana. Uma nje mina ngane kwethu nginika umfundaze engawudingiswa ngumfundaze. Oyintabana ngaze umfundaze wamanje. Okay everyone ke nimzwile ke uNgizwe ke ethi ke uyasithanda ke isitabane usikhonzile uyabusisa nokutabane bakhe. Comment down below na kumbono wakho ukuthi engabe uyahambisana nalento yaNgizwe ukuthi useculela elinye iculo ngeyitabane sekwazi ukuyitsha ukuthi uyikhonzile. Comment down below umbono wakho. But ke siyivala lana ke ivideo namhlanje sibuya unqi. I really hope you enjoyed ivideo namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.